okuthi masizoshisa impepho umsindo ungabangwa endlini la kuzoshiswa khona impepho. Awukhulumi nomuntu, awuhlebi, wonke umuntu uyathula. Umuntu okhwehlelayo kuphela kufanele azwakale, nozophunyuka kuphela. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethe nezinto, amafasha abahlosile, bathi uzokhuluza ukhokho bewethu. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kudina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina bakanodumo ehlezi kaMenzi. Ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyela khona umfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli wakaMbanjwa, umshana wakofuze Fulelo Mashiya Mahlangatha azoshumayela, umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjwe. Bafowethu, umshana wakofuze lo ngiyacela ukuthi ni subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngumfo kaMbanjwa, umshana wakofuze Fulelo. La ngikhulele khona bafowethu nalaqhutshwe khona inkaba yami kofuze Fulelo. Abaningi ke bayakwazi lokho ukuthi ngumshana wakofuze Fulelo ngembethwe yithongo la khona kofuze. Ilona eliphakeme kakhulu njengamanje. Ilona eliphakeme kakhulu, ilona elumhlahlandlela, ilona elisibane phambi kwami. Inkaba yami ke yaqhutshwa khona kofuze. Ingakho mangifika ngaso sonke isikhathi ngikuveza kucaca ukuthi ngumshana wakofuze Fulelo Mashiya Mahlangatha azoshumayela. Uma ngikhuluma ngokuthi ngumzukulu kaMdumo, ngisuke ngikhuluma ngomkhulu wakomalume, uNgcobo omkhulu, igaba elimabanga elizalwa uThumbula Tshatatsha, uTshatatsha azalwa uPheshe, uPheshe azalwa uMaguyane, uMaguyane azalwa uVaphi, uVaphi azalwa uNokhonjwe. Ogogo ke bafuthu ngeke ngibabale ngoba baningi kakhulu. Baningi kakhulu ogogo ngoba lamakhehle engikhuluma ngawo ayekade eganiwe bafowethu. Uyabona? Manje ngagogogo ngeke ngize ngibabale ngizobala wona amakhehla ngoba amakhehla futhi iwona lawa engihamba nawo. Uyazi namuhla bafowethu kukhona into engifisa ukuthi ngizoyikhuluma la engingakaze ngize ngiyikhuluma. Uma bafowethu kuzoshisa impepho, akufanele lo mzuzu kube umzuzu esiwuthatha kancane. Uma phakathi komuzi kuhlangenwe sekuzoshisa impepho, yebafowethu kubalekile ukuthi ngempela sazi ukuthi lento esiyenza la into ejulile, lento esiyenza la ayikho ngathi thina abantu abaphila ngokwenyama. Kwesinye isikhathi kuke kuthi kuzoshisa impepho ubone umuntu uzincivazela umakhala ekhukhwini, awukwazi ukwenza lokho. Uma kuzoshisa impepho bafowethu sekuhleliwe endlini yangenhla, kufanele umakhala ekhukhwini bacishwe. Omakhala ekhukhwini kufanele ukuthi bafowethu babe ku silent, ingakhali ifoni kushisa impepho. Awukhulumi nefoni endlini kushisa impepho umuntu omnikazi wempepho ekhuluma. Awuyenzi into enjalo. Ifoni kusuke kufanele ukuthi acishwe bafowethu. Uma futhi kushisa impepho akufanele ukuthi zinsizwa phakathi komuzi niqwakele nihlale ezigqikini. Ayifuneki lokho. Ngoba phakathi komuzi kukhona amakhosi. Engawazi nini ukuthi phakathi komuzi kwakade kukhona inkosi. Ngokwesintu sethu akakwazi ubaba wakho ukuthi ehlele esigqikini nawe uhlale esigqikini. Ubaba wakho akakwazi ukuthi athi eqwakele nawe uphinde uqwakele. Yingakho kubalekile ukuthi kwendlalwe izikhumba phansi okanye kwendlalwe amacansi bese wonke umuntu ahlale phansi. Kungabibikho umuntu ozoqwakela. Angabibikho umuntu ozoqwakela ngoba amakhehla lawa aphakathi kwekhaya iwona abanikazi. Uma nizokwenza umsebenzi nishisa impepho, kusondela amakhehla asekhaya, kusondela izalukwazi zasekhaya.
zibe ingxenye lo msebenzi nizowenza. Uma senizoshisa impepho nisuke ningayishisi nje emoyeni, kusuke ngeve ukuthi abantu abadala bekho lapha endlini. Lo myalezo eniwuthumelayo nithumelela abantu abalekwa ndonga ziyaduma, nabo basuke sebekhona ngaso leso sikhathi. Ingakho ke kungafanele ukuthi basibone njenganabantu abedelelayo ukuthi awulengane lezi ziqwakele. Izigqiki kufanele ngabe zihleli thina, ithile kufanele ngabe siqwakele thina abanikazi balomuzi. Kusuke sekukhuluma amakhehla ngenkathi nishisa impepho. Incane bafowethu into othola ukuthi iyona umsebenzi, kade umsebenzi kufanele ukuthi awuhambe kahle, ngoba iningi lethu alinawo umlando wasemagcekeni emizi lesizala khona. Asinawo umlando, ngoba ngempela uzothola ukuthi phakathi komuzi wakeni ubaba wakho okanye umkhulu wakho wengafuni ukuthi ubaba wakho ahlale esigqikini, yena ehlele esigqikini, wefuna ukuthi ahlale phansi. Kodwa uma sekuzoshisa impepho nonke niyahlala niqwakele, nihlale ezigqikini nonke. Kanti bafowethu kubalekile ukuthi kwendlala izikhumba uhlale phansi, okanye kwendlala amacansi wonke umuntu ahlale phansi enabe. Kufana nako kuye empepheni. Ukuye empepheni ke bafowethu ngokwesintu sethu asiguqe, siyahlala phansi senabe. Kodwa ukuguqa moshisa impepho kuwumkhuba ofike nenkolo. Umkhuba ofike nenkolo esingasho futhi ukuthi laba baguqayo mabeshisa impepho benza iphutha. Cha, asisho futhi ukuthi inkulumo izwakala, iyezwakala, ngoba ukuguqa vele ukukhombisa inhlonipho nokuhlala phansi ngokunjalo futhi uma ushisa impepho. Ngesikhathi sendulo nje umuntu wehlala phansi umeshisa impepho, lisho njalo ikhehla upheshe. Uthi upheshe mfana, mzukwana ungiphi isithebe, isikhumba saleyo mbuzi ungabosilahla, wofika usomise bese ushuke uyohlala kusona moshisa impepho. Uma uzoshisa impepho uyohlala kusona. Mangishisa impepho nje ngihlala phansi ngenabe kusona lesikhumba. Kwakusho ukhokho upheshe, wathi mfana uyohlala phansi wenabe. Engisho ukuthi ke bafowethu kubalekile ukuthi masizoshisa impepho umsindo ungabangwa endlini la kuzoshisa khona impepho. Awukhulumi nomuntu, awuhlebi, wonke umuntu uyathula. Umuntu okhwehlelayo kuphela kufanele azwakale, nozophunyuka kuphela. Hayi omunye umuntu othola ukuthi uzokhuluma nomunye umuntu okeceleni. Cha, lowo mzuzu wokushisa impepho bafethu uyahlonishwa kakhulu. Akufanele futhi abantu bahlale ezigqikini, kufanele wonke umuntu ahlale phansi. Bekuyiloko nje bafowethu ebengifisa ukuthi ngicacise ngeyimpunga yesintu. Kanti enye into futhi lo muntu okhulumayo phela empepheni kubalekile ukuthi uma ekhuluma ngisho kuthiwa into uzenzela wena, kodwa musu ukuzicelela wena kuphela. Celela bonke abantu basekhaya, noma kuthiwa umuntu osondele nembuzi wena, kodwa bacelele nabanye, ngoba ukungasondeli kwabe emsamo amandla bashayayo. Wena lakho ithonge likwembethe nekuyilona elakuletha emhlabeni lisakwazi ukuthi likuvulele. Musa ke wena ukuthi ngoba nakuke wena izinto kwena zihamba kahle bese ke wena uthi kuzocelela wena kuphela. Bakhona abafowenu, bakhona odadewenu, nabo bacelele phezulu kwaleyo mbuzi. Ubacelele kulelo thongo wena lisakwazi ukuthi likuvulele likuphi inhlanhla, ukuthi nabo libehlisele inhlanhla. Naphakathi komuzi ucela ukukhanya, kube khona umehluko phakathi komuzi. Hayi bafowethu angageqa amagoli. Ukhumbule ukuthi zikhona incwadi esizibhalayo. Sithini isintu? Amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe zontathu. Ziyatholakala ezitolo zakwa-Adams and Greeks umuse eThekwini naseMaritzburg. Uma ukuthi ukude nale ndawo sike senza inhlelo zokuthi sikuthumelele zona. Uma ukuthi uyafisa ukufika la emphelandaba sizohlala phansi sixoxe, sikuchushise la sikachushisa khona, mhlambe khona umsebenzi ufuna ukwenza kodwa uqonde ukuthi wenze kanjani, woza kwimpunga yesintu. Sithinte kuzona inombolo lezo lokuzibona zivela, senze inhlelo zokuthi sibonane. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Nemfanekiso eqoshiwe siyithathe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izokwazi ukuthi ibe usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.